Sanibonani, sanibonani, uma umusha la ekhaya sisi siyakwamukela, hlala nathi uthokozele wonke amaphupho esibe siwafunda. Ungabuza kwi-comment kanti-ke ikhona nencwadi yamaphupho iba u-R500 sikuposela ngophepha. Phuthuma uyosubscribe ku-YouTube sichaza amaphupho. Usifollow yonke indawo, sinalo i-page ku-Facebook sichaza amaphupho. Namhlanje sizokhuluma ngezikhukhula. Ukuthi uma uphuphe kunezikhukhula kuphithizela nje kunzima impela, ngabe lokho kusuke kubika ukuthini? Izikhukhula-ke ngoba vele yinto nje engathandeki esingayifisi sonke ukuthi yenzeke, lokho kusuke kubika ubunzima bempilo. Kungenzeka ukuthi kunobunzima ozobhekana nabo noma ekhaya kunobunzima, kunesehlakalo esinzima esizonivelela. Kumele-ke uwaqaphele amaphupho akanjalo, ukusheshe uwaqaphele uwasukumele futhi. Uma unombuzo phuthuma-ke lapha ku-WhatsApp, phuthuma-ke lapha ku-YouTube ubone amavidiyo. Uma ukuthi khona ufuna ukuthenga phuthuma naku-WhatsApp. Sinalo ipheji ku-Facebook, sinalo ipheji ku-TikTok. Nisale kahle.